Nina bakaphunga noMageba sanibonani. Gama lami nginguXolani, ngingwaseMacinekeni kaMaphumulo la ngidabuka khona, indawo kuthiwa kuseMthandeni ngaphansi kwenkosi uQwabe. Ilapho engisuka khona ke kithi lapho. Ngithe angikhulume nani ngoba kwesinye isikhathi uma ngabe ubhala phansi uhamba umqondo lahleke wento ingabe isazwakala ngendlela obufisa ukuthi izwakale ngayo. Namanje angithi kuzozwakala ngendlela engifisa ukuzwakala ngayo, kodwa ngithemba ukuthi uNkulunkulu uzohlala nje olimini ekutheni ngisho into ekumele ngisho engamele ngingayisho ngayisho. Ngisho lokhu vele kuyikhona ngikuzele lapha kunina. Ngize lapha kunina ngoba ngihlale phansi ngabuka ukuthi no, kunento engathi mangabe inga-addresswa yimi kube kuningi ukuqagela okukhona ngayo, impendulo futhi igcine seziningi zayo kanti umnikazi wendaba akayi-addressile, ngoba angiyena umuntu okunqenayo ukukhuluma izinto ezinomqondo, angiyena umuntu onqena ukukhuluma izinto ezingamaqiniso. Abaningi bangazi kanjalo. So ke ngithe angisondele lapha kunina ngizoba negunundu nani sikwazi ukuthi sikhulume kuze sibe sephejini elilodwa. Kubalekile ke kakhulukazi mawusuku usebenza into ethinta abantu ukuthi uzame ngayo yonke indlela ukuba transparent kubona. Ungebe 100% kodwa nabo bakubone ukuthi cha uyazama. La kube nenkinga ukuthi ngifonelwe abalandeli nje abaningi bomculo kaMaskand, especially ngibe specific abalandeli bakaMthandeni Manqele neinduna zakhe futhi ezinye zingithintile. Abalandeli bakhe niyabona noma ikuphi la ngisuke ngibhale khona bayavela befisa ukwazi ukuthi uMthandeni bayibambone kwimpucuzeko, kodwa kungani bengamboni kuma poster kumbe emcimbini walonyaka. Ngase ngithi ngi-address ngoba akusiyena uMthandeni yedwa ongekho, baningi abaculi abangekho abanohlonze esifisayo futhi ukuthi sibe nabo, kodwa abangekho. Kodwa mhlasimba ngibe specific kuMthandeni, ngizophinde ngikhulume nangomunye. Ake ngiqale nje kuMthandeni. Ni aware ukuthi ngomhla ka 27 March mangaphazama ku 27 March wabhala ipost, angifuni ukungena ama details zayo ngoba angizile ukuzohela izinto ezisuke ezikhulunywa uyena. Mina kubaluleka ukuthi ngikhulume lokho ekumele ngikukhulume okuyiside lami. Abantu bacabanga ukuthi isizathu sokuthi bangamboni uMthandeni ingenxa yezinto ayibhalile on Facebook nasepagini lakhe, eyibhala ngami EyoXolisa, aphinde ayibhale ngenye insizwa engisondelene nayo yangakithi umkhaya wami. Uke wabhala kakhulu ngayo, kwakhona nalakho nasibiza khona ngemsunu, yonke lonto leyo sithuka ngayo yonke indlela. Kwakhona nala khona athi thina sihlangene ngenhloso ukuthi sifuna ukumbulala, yonke lonto leyo, yonke lonto ngikhuluma ngento ezikhona epagini lakhe. But ngifuna ukuthi ngisho ukuthi lozo zinto akuzona izinto ezingavimba ukuthi umqashe umuntu, especially ngomsebenzi osukuthinta abantu, ngoba lozo zinto isuke ezikhulunywa uyena not abalandeli bakhe. Abalandeli balandela yena, benza into esukisho uyena, akenzi into esukisho abalandeli. Kungaba yiphutha ke kumina ukuthi ngithathe izinto ezenzeka uma ngabe izizathu ezipersonal
zivimbe ukuthi ngimqashe ekuthenini ajabulise abalandeli bakhe nabalandeli bomculo in general. Lokho kungaba yiphutha ngoba ngiyaqonda ukuthi into engiyenzayo ngenza into engiyabantu. Angenze example, akaqala uMthandeni ukusho izinto ezizichwenzo ezibheke kumina. Kunegama nje mangihamba manje emakhaya ngibizwa ngalo kuthiwa anganoma ngisigusha sesihluthu noma yini, kodwa isigusha nayibona into engena ngaphakathi ehawini eyakhiwa kwihawe eyakhiwa ngesponge engene ehawini, bangibiza ngesigusha seyinwelo, isigusha sesihluthu, into enjenganaleyo. But akukaze kungivimba ukuthi ngimqashe ngoba angisiyi umuntu onjalo mina. Baningi abantu abayibangithuke kodwa ngibaqashe. Abanye baze bangibuza ukuthi Mcineka khona ngifuna ukukhuluma ngamagama kodwa khona kangibuza ukuthi Mcineka uyazi wena ngifeke ngikuthuke ngayo yonke inhlamba kodwa kodwa mase kuze impucuze kungiqashe. Ngithi mina kuyena ngikuqasha ngoba ngirecognize italent lakho, ngihlele ngimtshele angifuni ukubiza igama la kodwa usekungibuze kaningi ebuza nakubangani bami ethi uMcineka ayikho inhlamba engambizi ngayo, ngimbize ngaphansi kweketi kanina ngisho yonke into kodwa mase kuze impucuzeko angifonele angiqashe ngihambe ngiyosebenza ngithola imali yami. Uyena Mcineka lo. And angizovuma ukuthi lo Mcineka ashintshwe izimo noma ipolitiki ekhona kule industry esithi siyayakha siyayiqondisa bese ngithatha inqumo ngibe emotional. Angisoze mina ngayenza into efana naleyo. Angiyena umuntu onjalo. Sometime back angizokusikhumbula isikhathi kwaphuma on Facebook uMthandeni wabhala ukuthi kusuka manje uma ngabe qashwa usebiza ngicathi wathi backtrack 80,000 wathi mangabe edlala live 100,000. Ngayibuka lonto leyo. Mina ngayithatha ngokuthi lonto ibhekise kimi ngoba njengama isokuza impucuzeko. And then mase kuze impucuzeko sekuphuma iposter yakhe ethi yena ibacktrack you 80,000. Ningixolele ngama figures ngenza ngibe wrong ngoba lezi zinto ngiyibiza engqondweni akukho la ngifuna khona engifunda khona. Wathi backtrack 80,000 wathi mangabe ezoperforma live 100,000. Lo mali ke anginayo mina. Ngisho ochasene nginalo akekho umculi engingamkhokhela imali engako ngenxa ukuthi makuthi uyabheka abaculi esinabo ba over 40 if not 50, I'm not sure. Abaculi singendlela esinabaculi kunabaculi eningababoni even kwi-poster bama CD ke abanye abakhona. Ngikhuluma abaculi bama CD, asikhulumi ngebacktrack. Ngani akekho umculi ongafuna ukuba ingxenye yempucuzeko. Indidane yayithi mikhuluma ngempucuzeko ithi kwimpucuzeko ila esivuselela khona ubulungu bethu ezabaculi. So lento yenza ukuthi impucuzeko mawuyenza isikhathi ugcina usibeke eceleni. Ingakho nibona ilist engaka amavukana abhalisile over 4 ngolosina ayo 400. Ngithema ngikhuluma nongo okuyena wa register izolo ekseni wangithetha abantu esebekhona bawu 752. Now ngizama kwakhe isithombe incindezi umuntu asuke nayo. So kwakhona kabafowethu ngoba umuntu nomuntu nabafowabo. Mina empilweni ngibona ngiqhubeka ngokwempilo ingoba ngilona angiyena ukhandela umtshelo wakhe. Mina anginabo ubuhlakani ophelele bokwenza yonke into emhlabeni. Nginabantu abangabeluleki, nginabantu abangabafowethu abahlale basondele bethi Mcineka la misa kanje, Mcineka la misa kanje. Ingakho impucuzeko niyibona ila ekhona ihluke kanjena namhlanje. Impucuzeko akuwona nje umqondo kaMcineka wonke lo nisuke niubona. Nginabantu abangiluleka, abanye yini, abanye bangena ku Facebook babhale yonke lento le ngiyilulekwa futhi ngiyayithatha iluleko zabantu. Kwaqhamuka enye insizwa kumina yathi kumina Mcineka, isizathu sokuthi ungamqasha uMthandeni isiphi na? Ngathi mina angim-afford. Wathi imalini na? Ngamvezela ukuthi ubiza imali engaka. Wathi ukuthatha phi lokho? Ngathi mina ngikubone ku Facebook wakhe ebhale kanjalo. Ngase ngingamthinti ngisho ukumthinta ngoba ubhalile ukuthi aka negotiate iyona mali ayifunayo and akukho ukuxoxisana akudingayo. Ningixolele ngama figures bafethu ngiyakucela. Ngenzeka ngingawabizi kahle. Kodwa into eyikhona epage lakhe nami ngikusevile somewhere. Yasithi lensiza no Mcineka uFacebook umuntu okhuluma into ayithandayo. Ngicela ukuthi ioffice lempucuzeko lim engage kube official.
sibe nento ephathekayo ukuthi umthandeni ubiza imali ukuthi ungathathi into ethathwa ekhulunywa ku Facebook ngoba ku Facebook usho umuntu into ayithandayo njengoba naye esuke esho ukuthi sifuna ukumbulala kwasha kwacima kanjani usuke esho into ayithandayo ngoba uFacebook vela abantu basho into abayithanda khona abantu uFacebook abawusebenzisa serious kunabantu abawusebenzisa ngeenhloso ezithize yabo engayizwa lento eshoyo lensizwa ukuthi no Mcineka mu engage officially, it's important ube nakho uma ngabe kuukuthi Mcineka uqinisile ukuthi umthandeni ubuthanda ukuthi nisebenze naye ubuthanda ukuthi abe khona kwimpucuzeko ngicela ukuthi engage. Uma ngabe kuukuthi akuzona izathu zokuthi ubekuthuka enza yonke lento uma ngabe kuukuthi isizathu indaba yemali engage kube official then bese uyazi ukuthi okay nakho la simkhona. Then ngayizwa lento eshoyo lensizwa ngasamukela leso sincomo ngasamukela leso sincomo leso ngasithatha njengoba sinjalo nga engage office ngacela khonto bantu ubongeka Mpongwana esisebenza nayo ngathi bongeka nansi email kaMthandeni ngicela umbhalele. Unfortunately i-email ikule phone yona esikhuluma ngayo angenzanga indlela ukuthi ngibe nawo la kodwa ke angichaze wabhalelwa i-email. I-email ubhalelwe yona ngomsombuluko ekseni umsombuluko last week. I-email kafuphi ithi Mthandeni ibhalwe ngesingisi kodwa ngizoyihumusha ngesizulu. Iyambingelela bese iyachaza ukuthi siyathanda ukuba naye kwimpucuzeko Maskand Festival njengoba besinaye eminyakeni edlule nakulokho siyathanda ukuba naye sicela usendele i-quotation ye backtrack i-quotation ka live siyabonga yasiyabhala intombazane ukuthi ubani yenza umuphi umsebenzi kwimpucuzeko. Ntambama isiphuma emsebenzini intombazane yangitshela impendulo ayitholi ngathi awuyitholi impendulo athi akayitholi impendulo ngathi okay and then ngolosibili ngathi ngicela usend i-reminder yayisend i-reminder yathi impendulo ayitholi ngathi okay ngoba lento angithi njoba ngisho ukuthi lento ngiyenza mina angiyena umuntu wamagqubu abantu abangangifuni bakwazi lokho nabangithanda bakwazi lokho mina ngiyena umuntu wamagqubu ngathi okay uma ngabe kanjena ngicela ukuthi ufone yathi ingane ngiyafona inkinga ucinga liphendulo ngiya understand ke vele umthandeni ucingo lakhe lu busy fonela abantu abaningi akulula vele ukumthola ngathi bhala imessage yayibhala imessage ngathi inganeni ngicela ukukunikeza inamba kaMasondo bamaza uSimphiwe Masondo okuyindoda anganoma uyimanager kaMthandeni noma uyini kodwa uyivest likaMthandeni uma izogqoka yena kuqala bese yaqoka ke abazi ukukhuluma kwasemakhaya bangiqonda ukuthi ngithini ngathi nansi inamba kaMasondo engage engage ingane yafona ngathi ngisendele imessage yamsendela imessage ithi ingane ke ngamthola ithi ngithema ngimthola ngasho ukuthi ngubani wathi uzobuyela kimi wangabuyela yabuyela kimi ukuthi akabuyeli kimi ngathi mfonele yamfonela bagcina betholeneke yamchazela ke ingane konke ukukhuluma eze ngakho impendulo kaMasondo yathi Nkosazana lolu daba okhuluma ngalo lungaphezulu kwakho lungaphezulu futhi kwami cela uMcineka ukuthi kube uye ozofonela umthandeni akhulume nomthandeni ngoba selungaphezulu kwethu hawu yangitshela ingane lento lengathuka ke ngathi mina hawu iyangixaka ke lento mangabe kuqhamuka into ethi mina fanele umthandeni ngimfonele ekubeni abaculi bonke mabe ngaphumela obala laba engaba memezela emabhida ngathi abaculi baka live
bonke akhona oyedwa ongaphumela obala ethi kwafunile uMcineka. Bonke abaculi bafonelwe ubongeka Mpongwana. Bonke labaculi ngaba memezele emabhida bonke akhona oyedwa including lo wangakithi uAlimgube. Akaza afonelwe yimina ngikaze ngikhulume naye. Manje ngayibuza ukuthi uma ngabe mina kungani kufanele ngenze okuhlukile uma ngabe lengane kwayona lengane ngizobe ngiyifundisa ukuthini uma ngabe kuukuthi kunomculo okuzothiwa yena ngeke akwazi ukukhuluma naye ngoba iyodwa into efunakala kuyena iquotation yokuthi ubiza malini. Then bese kuyaqashana uma ngabe kuukuthi siyam afford. Uma ukuthi sim afford futhi atshele ukuthi cha asim afford. Uyabona? So yangixaka ke lento ngazibona ngisesimweni la engikwenze khona konke ngoba i-email ikhona ngaphekwe email kwaxhunywana noMasondo oyivest likaMthandeni ngoba ngingaxhumaneki naye ngazibona nginganayo into engase ngiyenze engaphekwa lokuthi okay sekufanele ngenze ini manje yabo. So ngithi lokukhuluma angicacise ngikubeka abantu bakwazi ngoba abantu babuka indlela abesithuka ngayo bacabanga ukuthi inhlamba asithuke ngazo yizo ezenza ukuthi sigcine singamqashi. Bafowethu mina ngifiki nenhlamba kade ngangithukwa njoba ngisho ukuthi mina umuntu ngithuka umuntu ngiqede ngimqashe. Ele khona abafonayo ngamabomu kodwa awuthi ababonti ngi-live. So akuzona inhlamba edale lokho. Inhlamba zikhona isepagini lakhe izinto ezibhlungu ezikhulunywa ngathi imina nalensizo bengikhuluma ngayo yangakithi omkhaya wami into ezibhlungu kakhulu engathi mangabe ikhulunywa ngomuntu wakwenu ukhala inyembezi ekuthiwa sifuna ukuzenza siyazenza siyini nani but zonke lezo zinto akuzona into engame endleleni ukuthi umuntu umqashe abalandeli bakhe bahambombona ngoba lezo zinto usuke attacker thina as abantu. I-reality ithi egcineni abalandeli bakhe bayadinga umbona uma besuke bedinga umbona akubona abalandeli bakhe abasuke bemthumile ukuthi akenze kanje. Uyazi yena ukuthi lento ayenzayo uyifunda kubani. Mina kangazi wena owaziyo uma engaxoxe ngoba abantu abamaziyo uMthandeni even before bama uMthandeni ubengenjeni indlela akhuluma ngayo nangendlela abhala ngayo kakusiya uMthandeni lo. So angimazi ukuthi ke nami le ndlela enza ngayo indlela ayifunde kuphi angikwazi kodwa bengithi angidlule kulokho. Khona obuzayo la ukuthi unto encane yena unto encane naye angizokhuluma usibe nokukhuluma esibe nakho okube private nakho angifuni ukuthi ngizokhuluma la ngoba engekho into ethi hayi angithatha ukukhuluma ngikulethe la kwashaqacima kanjani cha ngicela ungangeni kulokho kodwa nje angisho ukuthi ayikho inkinga ekhona phakathi kwento encane akho nolinci ngakho ke angifuni ukuaddressa into ethinta yena ngoba ayikho inkinga ekhona. Bengikhuluma ngale yabantu abalandeli bakhe uMthandeni kuyibona ababuzayo abafisa abanye bayitshetha uyacindezelwa. No, uma icindezela uzocindezela ubani? Akacindezela uMthandeni. Angikaze futhi mina ngicabanga ukuthi kumbe ngihlale phansi ngiplan ukuthi kacindezele cha. Njoba ngisho ukuthi there's a proof ye-email efuna i-quotation ye-backtrack efuna i-quotation ka-live wakhe engakaziphendule kwaxhunywana noManqele sangakwazi ukusizakala into yathi yimi ekumele ngimfonele. Umbuzo ke bafowethu nganza kwethu ngimfonele ngithini? Yini ekumele ngisho? Njoba ngisho ukuthi mina ngizange ngivume ukuthi lezi zinto ezenzeka ku Facebook ezezinhlamba angizange ngivume ukuthi kube izona izoma endleleni yami naye. Into ezibhlungu ngoba uMthandeni mina umuntu ebesixhumana naye kakhulu uyakwazi like even through WhatsApp if engangena kuma conversation sinama conversations naye a data from way back
sikhuluma nangezinto ezibucayi uyabo so akuzothi manje ngoba nakho esekhuluma kanjena bese mina ngizoma endleleni yakhe ngithi mina cha umthandeni ngeke azaqashe ngoba wangidelela wadelela nomkhaya wami cha akusebenzi kanjalo mangabe kuze emsebenzini uthi omunye ziphi lezo nhlambo ukhuluma ngazo isiphukuphuku leso sibuza lombuzo ngoba ngikhuluma ngento eyisepage namthandeni kodwa usasebenzisa khona ungawusenzisa umqondo ngoba lento engikhuluma ngayo into ekhona angafika ibone lento lo live nokukhuluma angenzeli ukubukwa ngifuna ukukhuluma iqiniso ngoba kunabantu ngempela iqiniso abangalazi ekumele balazi ukuthi cha inganza kwethu ibambene lapho akukho okunye hayi ngoba umthandeni ecindezelo ngoba umbuzo mayicindezelo ucindezelo abantu kuyibona aba driver into kaMaskand yimi notshatha uma icindezelo ucindezelo ba emcindezela ngasiphi isizathu angeke ucindezele umculo kwimpucuzeko njengoba impucuzeko njengoba ngichaza ukuthi wathi umtshengiseni la bona ezabacula abavuselela ubulungu babo manje ungathi umcindezelelani njengoba ngangikhuluma even ngalesikhathi ngezi briefing ukuthi impucuzeko akuyona indawo yokuyophanda imali yokuthi hey nawo lo mcimbi ngifuna ukuyophanda imali ngifuna ukuba nemali bayazi abaculi ngaze ngasho ngathi last week ngathi mina abaculi bangena endlekweni okudlula imali abasuke beyitholile mabezwa kwimpucuzeko ngenze example ngoKhuzani ngoba yena wangifonela wangitshetha indleka ngene kuzona zingaphekwa 100,000 already sokuza kwimpucuzeko amagezo ovelo ngo20 ba angisazi noma 2017 or 2018 ngangikhuluma noNcwadi wathi Mcineka indleko esasingene kuzona ngokuza kwimpucuzeko ezeqembu lamageza over 200,000 ngangikhuluma noNcwadi ngizama ukuchaza ngaze ngenze example ngathi uSigwebo njengoba nisuke nimbone uSigwebo sake samqasha eCarrisfontein ngo18,000 but mayifika uSigwebo wayiqasha ibhasi lalisuka eGoli kukhona nezimoto ezincane wangitshela ukuthi imali ayispende ukuza ngempucuzeko incane kabi unemali azoyithola kodwa isizathu salokho ingoba kwimpucuzeko kusuke kunento esukiyo kwenziwa sisuke basuke beyoveza amandla banawo ukuthi asekuphi izinto ezintsha abaqhamuka nazo uSigwebo ukafika istage nabantu aba over 50 ngicela uyibuze I think it was 2013 or 2014 imiming umkhokhele 18,000 zibuze ukuthi laba abantu basuke behole emalini kodwa yonke lento bayenza ngeenhliziyo ezimhlophe bayenza ngeenhliziyo ezivulelekile uyabo so ngizama ukuchaza lokho enganza kwethu ukuthi nabanye abantu bayibabuza ukuthi kube lula nje umuntu ukubuza ukuthi usibani usale kanjani understandani phela enganza kwethu ukuthi lento ithinta imali ithinte nesikhathi niyanihlale phansi nibale nibuke ukuthi okay la kuzokwenzeka la ngeke kwenzeke kuhlala phansi kuxoxiswane kuze kufike la enihlulana khona angikusho sengizovalelisa akekho umculi ocindezeliwe because mayicindezela ucindezelwa ngaliphi sicelile quotation there's proof yalokho asaze sayithola ikupho ngalokho bekufanele sikwenze fanele senze into ehlukile ngithatha ucingo ngifone akekho umculo engimfonelile ngikhuluma ngabacula bakhona abangafila sikhuluma ngenkomo sikhuluma ngabo bonke abacula DSD Ali Dlubheke akekho umculi kulabacula lava ongathi ngithola icall evela kuMcineka ngine office elidila nokufonela abaculi uyenza ubuza ukuthi ithini rate card kaKhuzani kwimpucuzeko iyahlekisa yenzi lonto ibuza kaKhuzani uKhuzani ugcina kuyenzeka ugcina kwesinye isikhathi ake ngenze njengamanje kuyenzeka uKhuzani ugcine imali kufana ngabe uyayithola agcine ngayitholi ngesizathu sokuthi kulokhu nje kokugcina kuthema kuphuma iposter kwanomculo ongekho wafona egijima wathi hawo Mcineka kubana nimfakanga na ngathi mina sishawa imali wathi Mcineka ngicela ukuthi nithathe emalini enizoyikhokhela mina nikhokhele usibanibani ngoba kuzothukwa mina egcineni kuthiwa yimi engimvalelile ngathi imali ayikho wathi ngicela ukuthi nithathe emalini yami ngathi Khuzani ngicela ukubhale phansi lokho kushoyo ngoba ngifuna nabe kusasa bese kuthiwa sakukhokhela imali ukuthi for life kusho abantu abazobenganalo ulwazi
wathi angikaze ngiwaqamba mangamcineka ngiyacela ngithi ngicela njengamanje nilungise lonto le babonile ama poster abantu ukuthi aphume sehlukile kube ne poster eqhamukile lo mculo esekhona lo mali le kuthathwe emalini ezokhokhela uKhuzani because ayikho enye imali okuyinto engaqaliki into ekuyenzeke nangothi wakwakusho nasemsakazweni kunabaculi ababeshe imali ephezulu wathi ngoba ngiyathanda ukuthi babe khona emalini lebenzonikeza mina uma ukuthi niyashoda ithatheni ngoba kwimpucuzeko hayi ukuthi umuntu usuke efuna ukuyoceba ukuthi kunema usuke wenzela mawufaka upetrol nani suke senzela nje ukuthi sikwazi ukuthi into yethu ibe yinhle uma ngabe kuukuthi ubani niyafuna ukuthi abe khona imali nansi ikhona ebibudgethelwe mina ebesivumelene ngayo ithatheni ninikeze ngikhuluma ngezinto engathi makuthiwa kuhlala phansi ubufakazi bazo buhlala obala namanje kunomculo bengekho lo mculo uyazazi iphumile iposter engekho wathi uKhuzani ngicela nithathe emalini yami ninikeze ubani akwazi kuba khona sakwenza ngempela sacorrecta lokho ngikhuluma nje amanye ama poster lo mculo ukhona ngiphendula wena ke yenzi kulo mbuzo lo so bafowethu ngiyafisa ukuthi nazi ukuthi akekho umuntu ocindezela omunye umuntu mina ke anginabo abantu abangabalandeli engizolokhu ngingena ngithini kubona ngibashonisa le nale njoba ngikhuluma nani nje kanje mhlabe futhi ngiyagcina ngoba ngisiyena umuntu okwazi ukuzoma la okwazi ukukhuluma elokho echaza izinto angikwazi ukwenza mina ngikwazi ukusebenza kuphela ngibheke phambili excuse me so ingakho ngithi ngithelele ithuba ngilithathe ngiba address abantu I know ukuthi futhi kungenza ukuthi abalandeli bakhe lokho engikusho bangakuthathi bathathe okushuwo umunye umuntu abazwelana naye akunankinga nakho lokho kodwa unembeza uzobwazi ukuthi iqiniso nalo umcineka walisho emveni kwalokho ke sengaqhamuka komunye umuntu asho noma yini afuna ukisho angizophendula lonto leyo kodwa nina abafowethu seniyalazi iqiniso ngiyalisho akekho umculi ocindezeliwe abaculi besicabanga ukuthi siyabadinga sikwazile ukuba engage ebesicabanga ukuthi siyaba afford baningi abaculi esibathandayo singafinyelelanga kubona baningi kakhulu ngoba impucuzeko phela yenzeka ngesikhathi esifishanyana akuyona ifestival ka 2 days so ke bekuyilokho nganza kwethu ngithi angizonicacisela ngoba mhlabe mangabe ngibhala phansi ayizokwazi ukufika ngalendlela engifuna ifike ngayo kunina kungcono ngivele ngikusho kunina nikuzwe ukuthi cha bafowethu la ebambene khona ibambene kwindaba ye quotation engaveli le esifunayo engaveli awukho umnyango thina esiuvalile khona uthi bhadalana abaculi 100,000 angani umyazizwani ikuphi la umculo wakabhadala khona 100,000 wayo perform imuphi ko promoter abafana nami imuphi umculo wakwamkhokha wathi umkhokhela 100,000 akekho so ke bafowethu ngithi angizonigeza kulokho ngikuchaze ngoba abanye bebethi hayi kungenzeka ukuthi umcineka umthandeni umvalele ngaphandle ngenxa ukuthi wabathuka benomkhaya wakhe cha bafowethu akuzona izathu lezo nomkhaya wami akanjalo nami ngiyamkhulumela ngoba umkhaya wami umuntu esihlala naye akanjalo akuzona izathu ezanele ukuthi umuntu lezo ungamqashi sihlale phansi ngayilulekwa ukuthi cha angihambe ngiyocela quotation angaze ngayithola akukho okunye mhlawumbe mayikhona indlela futhi abangaxhumana naye abanye abantu ngendaba ye quotation nani ayikho inkinga mina balandi bakamthandeni kwazi ukufakena emakhanda lokho angisoze ngama mina endleleni kamthandeni ngikusho lokho kunina nizo angisoze angisebenzi ngokucindezela abaculi ngiyazi ukuthi inhlambe nisuke ningithuka ngayo le ngoba nisuke nichitha isikhathi nani kodwa ireality ithi ayilona iqiniso akho umculo mina engimcindezelile futhi akho umuntu engizomcindezela ukuba kuthiwa ngicindezela abaculi ngaba ngifika ngala ngikhona ngiyabonga ke ngani zakwethu bengithi angilethi lokho ukukhuluma kunina nikwazi njengoba kunjalo okungakhuluma okuhlukile kunalokho uyobe enikhohlisa aniphoqelekile ukulamukela iqiniso engintshela lona ngoba phela njengoba ngisho ukuthi mina ngingumcineka nje ongenabalandeli ngixoxela nje nina njengabantu abakhona kwi-community ka Facebook ngoba mhlawumbe nani bazonibuza abantu nikwazi ukubatshela iqiniso leli engilishoyo
alikho elingaphekwa le akho inhliziyo egobile ngiyakusho lokho inhlamba angithuke ngazo nani mina abangazi bangazi ngimhlophe la lento enhlizini ngibona ngiyona nje ngeke ngize ngijikwe izinhlamba akuzona inhlamba ayishilo abanye bazi bathi hayi ngenxa ukuthi wadelela ingoma kaze lonke kanje kwasho wacima kanjani siyazi ngeke uzomqashe no akusikhona lokho no yes kwababhlungu into azenzila ngikusho akusho ukuthi zimnandi zibhlungu kakhulu but ngimlike thenini azenziwanga abathandi bomculo azenziwanga abalandeli zenziwe umholi wabo akuzonto zenziwe umholi wabo ezenza kuthina angithi ke thina sinaba abalandeli thina sinaba abantu sinomkhathi nasinaba abalandeli bethu azizothi mangabe sedelelwa noma sithukwa bahambe baveze ukuphatheka kabi kwabo basikhuzele ukuthi musani kubade asinabo abantu asinabo labo bantu yikho ukuthi sikhulumele